sasiphinde sabuya sika Easy Property ke njengamanje phakathi. Uma singena ku Easy Property wethu asizile ukuzohlala la, sizothenga ama properties, so that we do have amancane nje. So we go down sibone vele okay iyo lena isathengeka, iyona affordable abakaqeda ukuyithenga. So we view the property. Vele sengayithenga le property, it's just that nje ngifuna add more ama-shares amathe ukuthi xaxa. Njengamanje uma ngihlezi ngisho ukuthi what we do now, we don't do it for ourselves, we do it for the generation ezemva kwethu, senzele iy'ngane zethu. Mina I have a plan, angijahile, I just wanna ukuthi ngishintshe impilo yey'ngane zami nabantu basekhaya, so that they can know ukuthi ngazama. So nakho manje siya-apply. Ongabonanga please slow down the video uzobona ukuthi ngenze njani. So njengamanje sesithengile, mangichaza nje la ngithenge ngo-29 rand, ngithenge ngo-30 rand. Okay, kwasho ukuthi kunama-charges akhona, ama-charges akhona abe u-0.37 cent. So ungathola ama-shares amangaka u-29.69, ifraction leyo. I-share price yakhona beyimalini, beyishumi. Iyo information ebalekile le. So njengamanje ke masisuka la siya kuphi, siyo-investor ku Easy Crypto. Sidanke, siyabonga.